Yonke lemizi inenkinga zayo. Siphinde sinibingelele sinamukele eMakhaya TV. Namhlanje sisengosini yethu ethi inkinga zomhlaba. Uhleli lapha ekhaya unenkinga zakho, nami nginenkinga zami ekhaya, kodwa inkinga ukuthi ngeke ngiyixoxele umuntu. Kaze zakhe izibi lezo yifihlayo. Namhlanje sinosisi la osibhalela wathi Makhaya TV nginenkinga engifuna ukuyigonyuluka, kodwa angazi ukuthi ngingenza njani. Ngiyafisa ukuthi ningisize ngikwazi ukuthi udaba ngilifinyelisele la efuna ukuthi fanele lifinyelele khona. Nasi izulu sibaleka. Siswami. Yebo. Uthe uthanda ukuthi singakusho igama. Ngesilenze lelo phutha. Sikubingelele siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela nani nababukeli kuMakhaya TV. Ngizoligodla futhi igama lami. Yebo bhuti kunjalo. Kunento yebo engifisa ukuyigonyuluka, kodwa manje ngisole indlela engakho nginibhalele, ngicela ukuthi ningisize ngayo. Into emnandi ukuthi la ufike ekhaya, asixoxe indaba zakwamakhelwane, asixoxe indaba zasestradini noma zasesigodini, kepha sixoxe indaba zasekhaya. Yikho nje sithi iMakhaya TV. Siswami azivele singamosheli ababukeli idatha labo, sihlala udabeni. Kwenze njani? Empeleni iqiniso lithi nginabantwana abawu4. Kulabantwana abawu4, abathathu bokuqala akusibona bomyeni wami lo engishade naye. Bese kuthi lo wokugcina uyena okamyeni wami. Lo asemngabaza nowasembandlulula ngoba ebona ukuthi akusiyena wakhe. Manje bengifisa ukuthi ngihlale naye phansi ngimtshele ukuthi laba bantwana laba kahle kahle asebagona isikhathi esingaka athi ngabakhe akusibona bakhe. And angazi uzolamukela kanjani lolu daba. Hawo madoda. Kodwa siswami ngiyakuzwa ngaphambi ukuthi size siqhubeke sithathe igxathu elilandelayo noma simthole umakhelwane noma sithole ubaba wekhaya oshade naye. Umbukeli wethu uzothanda ukwazi ukuthi kwenzeka kanjani ekuqaleni. Ingane uzothole yokuqala, uthole yesibili, uthole yesithathu kube ezakamakhelwane. Ngoba nami ngididekile nje ukuthi hawu ungathi ushadile kodwa unezingane kamakhelwane ongafikanga nazo emshadweni. Kwaqala kanjani yonke lolu daba? Iyonakala laphi yonke lento? Mhlawumbe ungacacisela umbukeli ngempilo yakho nomyeni wakho nomakhelwane wakho lonke lolu daba lolu ukuthi sithini story sakhona. Kushuthi umyeni wami isahlana naye endaweni yakwaMashu wazibika kwaba isikhathi impela, kodwa ngagcina sengikhulula inhliziyo ngoba ngabona nje insizwe impela ihloniphekile. Walenza ke iqiniso wazi wahamba ohlonipha umuzi kaBaba. Sahamba isikhathi saze sashada, kodwa sishada ngomshado wesiZulu, iwona obusasele. Uma sesihlala ndawonye sihlale ekhaya kubo eMelmoth. Sihlezi naye kwasho ukuthi impilo ayibanga lula ekhaya. Nakuyena bekuba nzima ukuthi agcine sekwazi ukusupporta mina nefamily yakhe ngoba ungena yedwa umfana. Ngabona kuyicebo elihle ukuthi nami ake ngithinta itheleze zami itifiketi engafika nazo ukuze ngikwazi ukumlekelela. Angithiwa amasongo akhala amabili. Ngalwethula kodaba lami kuye wangivumela. Nganyukela ngaseThekwini ke nami ngizobheka ngenhlanhla ngawuthola umsebenzi ewakwathi usiphilise naye wangaba nawo umthwalo omkhulu emahlombe akhe. Kuthe makuhamba isikhathi ubaba kwami kushuthi khona la applyele khona. Maye ngene ikholi ivele imbize eGoli. Khona kwathi uba umzukuzuku impela sidiscussa lento ukuthi usezojubalala kangaka. Kanti abantu eGoli imvama baye bahambe unyaka wonke umuntu abuye ngoDisemba. Hayi wathemba ukuthi hayi uzobuya. Ahambeke asebenze. Uyasebenza eGoli nami ngiyasebenza ngapha shuthi ingane ekhaya sehlezi nogogo. Kwayayisayodwa ngaleso sikhathi sihlezi nogogo. Ahambeke umyeni wami hayi mosaqala ukusebenza abuye nje kahle. Ahambe 6 months abuye. Kuye kwadonsa isikhathi ke la kushuthi lapha ngani kwase kubheda amatoho wena ngoba yena mayesho ukuthi amatoho ayesebheda engasenayo imali enough ukuthi angatravel ukusuka eGoli ezeMelmoth. Ngisunderstand ke isimo nami ngikhona futhi ngiyalekelela ingabikho into ezovela. Mangabe ngihamba ngiye ekhaya nami ngiyobona abantwana ngiyobona abazali basemzini ayonke into ibe right. Ingabikho kuzosolisa. Kanti mina indlala izongibolala ngihluleke ukubekezela. Ngimfonela umyeni wami ngimazisa athembisa ukubuya
kodwa angabuyi. Ngangize ngifise ngisho ukumfakela imali ukuthi abuye. Kodwa mangibuka le mali engizoyifaka vele izophelela ebhodweni naye angeke aze akwazi ukubuya. Hayi bese ngimtshela ukuthi hayi khulileka sebenza. Kuyothi la uthola khona amandla ubuye uyosifica sikhona sikulindile. Ungalikhohlwa ekhaya. Hayi kube right. Ngibuyela emsebenzini ngebhadi khona nje ubhuti naye wasekade eqalele ezibika. Ngimvimba kahle ke ngimvimba ngomyeni wami okhona vele. Kodwa ngibona kuhamba isikhathi esingaka ngilamba ngiyasutha esiswini but ngiyalamba. Yabo ubhuti sigcine senza uhlelo lokuthi singabonana kanjani kodwa hayi emzini wami hayi futhi emzini wakhe. Sabhukha ihotela one day la saqala ukubonana khona. Masibhukha ihotela hayi kube kuhle futhi kube mnandi siqala ukubonana sagcina sesimbatha. Ukumbatha kwethu ke ila kwahlala khona isisu. Masihlala isisu ngifihle ngingamtsheli yena. Ngifonela umyeni wami ngimfakela imali ukuthi abuye ezekhaya. Mayebuye ezekhaya angifica vele nami sengikhona ekhaya. Ngoba kwasekusondelela izikhathi zabo December kanje kuzoba uChristmas. Sisema holiday vele thina ngokumsebenzi. Abuye. Hayi kungabe ikho inkinga futhi nami ngiyasazi isazele singaphakathi kimi engafuni ukuthi asibone. Uqhubeke nje umyeni nomakoti wakhe bashadile yonke into ibe yinhle egcekeni. Wathi mase ehambile ngicathi wayenamasonto awu4 ehambile la ngamfonela khona. Ngimtshela njengoba kade esekhaya. Ushiye sewenzela umsebenzi ngesithwele. Ajabule. Shuthi iqaleyo nje ukonakala lapho. Ajabule naye ayungubaba. Indaba isizosuka lana ngithi ingane emizwa la kufanele ukuthi yondliwe. Ingane futhi iqala ukondliwa sesesiswini. Uyakhumbula ukuthi lo muntu uvela ungalena umsebenzi wakhe uyambhedela. Kanti umnikazi wendaba lona vele usupportive. Ayena sasixhumana ngamafoni nje kuphela lo seduzane usondele ngayo yonke indlela ukuthi ayikho into engizoyiswela. Nami ngabona kuyithuba ukuthi no kunoma ngizibambezele vele ngisemshadweni yes kodwa kunoma ngizibambezele ngiyiphilise kabuhlungu nansi impilo ngiqhubeke. Ngayiqhubela kanjalo ke nempilo. Manje nake inkinga la isikhona umyeni wami ubuyile ekhaya. Ubuyile yes akasasebenzi kodwa ubuyile ekhaya. Njengoba buye ekhaya lento ngithi bilokhu yenzeka. Izingane ziba 3. Man. Shuthi mawuchaza isitori sakho ngiyasizwa. Uchaza ukuthi ngesikhathi usukhulelwe leyo kuqala kamakhelwane. Ngesikhathi esehambile ngoJanuary ehamba nawe ingane ikhula. Mina ngazi ke ngiseyingane encane ngazi lutho ngemkhuba. Ngiyamangala lezo zinto ezixoxayo. Kodwa ngiyizwa ukuthiwa ingane mase siswini idinga ukukhuliswa abanye bethi iyanidiselwa. Kushuthi owayenza lo msebenzi kwakuvele kuyiyena baba lengane lo ongamtshelile. Phela umuntu owayevele ekhulisa ingane kwakuyena umnikazi wayo. Lo umyeni wami wayengazi. Njengoba sebuyileke ekhaya manje izinto ngithi sekumele zibuyele ohlelweni. Ayike shuthi sixhumane ke nomakhelwane uthi ake sithi ukubamba ibreak kancane kungaze konakala. Ngoba ubaba ubuyile kumele simnikeze indawo yakhe kumele simhloniphe. Umuzi wakhe lona ngeke size siwuthele nangehlazo ekhona. Ubaba ke naye wafike wasebenza ngendlela yakhe asebenza ngayo kwazi ukube ngiyakhulelwa ingane yakhe ngayiteta. Uma ngiyiteta ingane yakhe avele ingafani nalezi engaphambi kwayo. Ihlukele yodwa. Ilapha avuke khona indlobaneke. Esethi hakwazi phela ukuba ingane le ezelwe ihluke kangaka kulezi. Lengane washo ukuthi akayifuni angibona ukuthi ngiyenze njani kushuthi mina ngisale ngagange engekho kanti cha ngoba yakhe lo mntwana cha bahlukile uyabona nje ukuthi abafani kahle kahle umntwana lo ufana nobaba bakhe omdala. Manje engifuna ukuqonda la ngaphambi ukuthi ubaba ezebuye ezohlala ekhaya noma esaqeda kuhlala ekhaya ingakaveli lengane le aseyiphika. Wayenazo mhlawumbe izinkomba zokukusola ukuthi ngathi uyaganga mawubuka wena noma wayengaboni lutho. Mhlawumbe noma ngabe wayenazo kodwa mina wayengangitshengisi lutho.
noma ngabe waye wakhuluma kwabanye angimazi. Waya kukho owake wakukhombisa kumina waqhubeka nje wangithanda njengonkosikazi wakhe nami ngamthanda njengomyeni wami. Onaso isifiso ngaphambilini mhlambe sokuthi uyomtshela ukuthi le ngane ingakaveli le enye le ngane sezikhona eziphambili akusizona zakho noma mhlambe uthele imfihlo ngiyofa nayo ngize ngiyoshona egodini. Yebo, nganginaso isifiso sokuthi ngimtshele ngelinye ilanga kuphela izindlela zokumtshela bengenazo. Bengisola nanabantu engakhuluma nabo ngoba into ekanjena awumani uyikhulume nje. Idinga indlela nesisoko ongayibeka ngayo. Ngoba kuyenzeka umuzi ochitheke mase kukanje. Kanti kwangasona isifiso sami kwasekuqaleni nje ukuthi kuze kube kanje kwangekho enhlelweni. Umakhelwane kufanele ngabe useyazi ukuthi le ngane zakhe lezi noma ke leyo qala mhlawumbe wamfihlela noma lokhu umfihlele zontathu lezi eziphambili ukuthi ezakho ikahlahle lezi ngane. Umakhelwane wagcina azile ukuthi ingane ngezakhe ngoba phela kwafanele ukuthi ayisupport. Ngathola indlela nje sabonana njengenjwayelo ngamtshela ukuthi nazi ingane asenginikeze zona akufanele ukuthi zikhuliswe ngendlela. Savumelana ke naye ukuthi kushuthi sizoyikhulisa Yesu kodwa ubaba kwami akangazi. Yeah. Mbukeli uyesholo wena ku comment section ukuthi mase kunje kuyaye kwenzeke njani. Ngilokhu ngishilo ngithi yonke lemizi nezinkinga zayo. Mhlambe nawe neyakho hlezi nawo lapha ekhaya siyazi. Kodwa ke indaba enje sizoyiqhubezela phambili sizodlulela phambili. Kodwa iyefise ngathi sonke singaba sepagini elilodwa. Sonke si understand ukuthi kahlahle istory sithini sesiphelele. Ubaba wakwakho kuyena oshade naye mase ebona ukuthi ngathi le ngane le akusiye yakhe or ayifani nalezi ezinye ezitshela ukuthi ezakhe. Usho noma mhlambe uyadatha ngapha sekwakuba khona izinto ekuthiwa o DNA test. Iyiphi imizamo yena sayizamile noma ulwa nje ngomlomo kuphela? Umuntu wami ungumuntu wesiZulu kakhulu. Bona bakholelwa ukuthi nje mabeshisa impepho emsamo ingane engene yakhona iyofela emsamo. Yena usayibukile nje kuphela futhi engakayi ngisho kubantu abadala ukuthi bambukise. Wayibona ukuthi akuyona yakhe. Ngale ukuthi azabuze kubantu usalwa nje ukubona ukuthi akuyona ukusho ukuthi kahle usalwa nami. Akakayidlulisele nakubantu abadala. Hey, kwaze kwanzima. Hayi kwaze kwanzima. Manje ngifisa ukwazi ukuthi ke mase lolu daba sesidlulisela phambili. Sesimtshelile ubaba wengane. Mhlawumbe akasalwanga. Wamukela ukuthi ingane akusizona ezakhe eyakhile. Kuningi okungenzeka umshado ungaphela. Angifuni ukukhuluma okunye okungenzeka kodwa nombukeli uyazi ukuthi eyimene nje gcina indaba iphuma ko front page emaphepheni. Ngifuna ukwazi wena mase ubaba eseyazi indaba uyimisele ngani? Umyeni wami ohleze umyeni wami ngiyamthanda. Ngangeke ngize ngivume ukuba naye ngingamthandi. Lokho kwenzeka ngesimo esafika nje esithubeni. Singabantu besifazana kwesinye isikhathi kuyenzeka ugcina uthanda umuntu ungamthandi kodwa ngokwesimo sendlala esuke sikuholela lapho ugcine kwenzeke leliphutha elenzakalayo. Umakhelwane wami angiyanga kuyena ngoba ngimthanda. Angiyanga kuyena ngoba kuumuntu ongaba ngumyeni wami wakusasa. Kodwa isimo engahlangabezana naso empilweni esangilidela kuyena. Umakhelwane yena ngeke ngelinye ilanga azoclaima izingane zakhe athi azizohlala naye. Ngikulindele lokho ukuthi akwenze. Kodwa uma esezokwenza kuyomele enze okulungile ngoba ingane nengane ngokwesintu izinkomo zayo. Kuyomele akhokhele umyeni wami inkomo zakhe, izindleko zakhe, ahlawule umuzi wakhe. Ngoba vele ngikulindele ukuthi uzoyidinga ukuze nami ngibuyele emshadweni wami
ngesihle kumele senze iqiniso. Into enje zithinta imindeni owakini owala ushadele khona nokamakhelwane mhlawumbe futhi nezinduna zesigodi zogcina ingena ngisho iphoyisa elanishadisa mhlawumbe logcina lingena kulolu daba angazi sobona mase siqala sithatha istep esilandelayo ukuthi kwenzakalani kodwa ke ababukeli bethu basemakhaya ngoba behleze emakhaya nje la bahlezi khona futhi baphila isikhaya le TV ibuka abantu abaphila emakhaya bazazi ke izimo ezikanje bake bayibona mhlambe banolwazi khona abantu abasebebadala abanolwazi nabantu abasebasha kodwa abasazi isintu mina angeke ngiphawule kakhulu ngizozwa kubo kuma comment section ukuthi mase kunje kuye kuthiwani kuye kuthathweni kuhlanganisweni bese sidlulela phambili mhlambe ngelilanga sofika kubaba mhlambe sofika kubo ka6 ngoba nakhona ngicathi baphoxekile ngoba egcineni ngeke iqamba manga iyihlazo into eyenzekile futhi iyaphoxa mhlambe kini ukhona umuntu osumazisile njengabazali and ulindeleni kini mabeyazi le ndaba le ukhona umuntu engiclose naye sesama ngilamayo sikhuluma naye yonke into wazi yonke into ngami nami ngazi yonke into ngaye uyena obengisabambisene naye kulolu daba engithemba ukuthi futhi noma sekunje uyobe khona eduze kwami ungeseka ukhulume ngokuthi umakhelwane kofanele akhokhe inkomo zikamkhwenyana wena unazo ezokuhlawula ikhona imbuzi ekhazo kuyogeza umuzi wamkhwenyana cishe ngawubiza ngesibongo okwamanje azikho kodwa mase kufanele zibe khona zizoba khona ngoba egcinene kufanele kwenzeke into kuyona yona uzwakala umuntu ophokophela ukuthi noma kuthiwa wenzeni kodwa awufuni ukuluza umshado wakho inkulumo yakhe ilokhisho njalo uthi noma kuthiwa uyakubamba ngisho kuthiwa useyazi kodwa akufanele nihlukane umuntu onjani umyeni wakho mhlambe masezwa lento le ngoba phela ngeke sicabangele umuntu lento ifana nokuthi sikala ucasuka komuntu ukuthi kohambe kufikephi umuntu othulayo kodwa mase ecasukile uactor mawala uyaphuza nokuxola kodwa futhi la suke sexole khona usuke sekuxolele hayi lolu daba mbukele ngathi madlulela phambili kofanele kudingale namaphoyisa ngoba mina abantu abathulayo ngiyabasaba ngoba sibazi bathule nani cha mbukela sivalela le ndaba namhlanje izoqhubeka ngiyakuthembisa kodwa siyathanda ukuthi size umbono wakho ukuthi mayiqhubeka siyiqhubeke ngayiphi indlela ngoba egcineni indaba enje angifuni ukuyingena isinxele futhi angifuni nokuyingena kakhulu ngizodguidwa yini naye usisi njengoba kuuya indaba yakhe into ayizelela ukuthi egcineni athole isixazululo naye agonyuluke ngoba phela egcineni siyawenza amaphutha kodwa mawuphila nephutha ligcina likwenza ukuthi nawe ugcina uthathe inqumo enzima cha siswami sisazoqhubeka nohambo lethu sivalelise lapha emakhaya sithemba ukuthi ni enjoyile le episode nilindele uPart 2 okwamanje nje ngithi bye bye.